Nasetheni emnyama la ngikhona yeah ngiyafika la etheni emnyama ngokuvakasha yeah ngiyahlala ka auntie la nginoma wengane khona le ndaweni yabo oh ubusuvela usuyindoda usukhwela awu sengikhulile inkabi yami bese ngikhulile okay like njengamanje unanga emnyama mfowethu ngizalwa ngo92 okushuthi ngingasho ngithi ngino 30 something yeah ngoba ngize ngimention ka 34 years yeah so njengoba ngino 34 years ingane yokuqala ngithole ngo 2009 ila ngiqala khona ukungena ekubhemeni oh shuthi wena ubuyibhungu elihle lapha esifazaneni hayi inkabi yami namanje inkabi yami hayi angikhethi inkabi yami ngoba kumanje nginengane eno 6 months nentombazane yala eMlazi abathi ubuhle ibibhema nayo yeah so yakhulelwa sila naye emgaqweni ukubukela ke isimo sempilo ukuthi ngeke ngikwazi ukuphila nengane nami la estradini base ngithi hayi cha mama sekusesigabeni sokuthi kumele sidecide mina nawe ukuthi either you choosing ingane nami noma u choose impilo le drugs sisayiphila mina nawe yeah wa choose ngazama esibhedlela ngamcelela i-detox sayikhokhela samhlanganisa indaba but mfethu you were right mfethu but kodwa into ebekumele nenze bekumele nenze njengeyithandana niyeke nobabili just for the sake of ingane la ikhona phela ngasuka ngegigabe lokushini yabo ngakubhema lokho yabo kabe mina bengishaya ivalo ivalo yini izifo I can say so izifo yile bengikudayisela inkabe yami into engekho ngingayiphethe inkabe yami uyangezwa kahle bengumsebenzi wase hardware ngasekhaya yabo okay asiqale kahle asiqale nje kahle mina bengeze nophapha ekhanda kamenzi ndaba kawulelela umuntu omemezayo omemeze ngathi yakhaliyalile uthi igula likaJama lichithekile nina bakamputu bomvu njengegazi nina bakashisa ngedidi kwelimaholo limhlabela imbedule awu nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uZulu nyabingelele enhla nasezantsi lobingelela ngoprofessor ngimakamkhize ngidabuka phansi kanongoma isigodini sapho umthetho nasohlangothini lakamandlakazi mangabe uqala ukuba ingcene madoda yalolu hlelo le oyethamele yingosi iHawaii ended up in drugs owuhlelo olungaphansi kwesitebele iMp TV1 lapho khona silanda khona abafowethu nodadewethu abahlala emgaqweni abavele Ngeshiya Dakamizweni abasobe bezosilandisa kabanzi ukuthi yini eyabaholele eDakamizweni nezinkinga asebebhekela seDakamizweni wayibeka inkabi yami wayibeka inkabi yami nenkinga ibhene naseDakamizweni lokho sikwenza malungana ngqo nokuzama ukubhula umlilo la ungafiki khona sivala imbobo ongena sizama ukuvula imbobo yokuphuma ukuze abantu bengathutheleke eDakamizweni kodwa bephume sizama ukuraise i-awareness ngabo abafowethu uma umbona umfowethu ela as-expectile ukuthi wena umjudge ngezinto asokazozisho ukuthi izinto abezenza ngenxa yeDakamizwa si-expect ukuthi wena ufunde empilweni yakhe so uma sithela azile uzomjudge uma uzongibuza ukuthi ngihlekani mhlawumbe umuntu ekhuluma ngokuthi wayenza ukuganga mina angizili ukuzokwahlulela abantu la kodwa ngisuke ngifuna ukumenza abe free ekukhulumeni akhululeke engagcini manje ethi uzo raise awareness ayithole angithole sengiyijudge manje sasejele sesengcindezini hayi akumnjani inkabi yami funa engingakusho nje inkabi yami njengo ngilana nje mfowethu angisathanda ukubala akekho umuntu oenjoyayo mhlambe abanye bethu basayenjoya lempilo siphilayo kodwa mina myself ngikhathele inkabi yami awumfisela omunye umuntu uthangela nakancane inkabi yami that is why ufika uza la uzothi awuthi uzoshare angeke ngizoshare nami yes lobumnyama esengidlule kubona ukuthi angikakadluli futhi ukubona engisakubona ukuthi uma ungena la umphumela yakho ikuphi ngoba inkabe yami engingakusho angikakaye ukubhema ngisabhema ukubhema kodwa ekubhemeni kwami inkabe yami ngihambile ngidayisa osement nama blocks abangekho kubantu bengifika kwena inkabe yami angifuni siqale phezulu ngifuna siqale phansi ngoba ngiyayizwa ukuthi le yeyivali lokho ifuna ukungena iyahlobulundela ngifuna ikhulu indaba yakho okay mfethu uma ungazisa umuntu osekhaya umfo kabani lo uvelaphi ukhulelephi ukhule kanjani inhlalo ekhaya ibinjani ubukhula ngaphansi kabani nobani esikoleni amabanga phansi wafundephi ubungumfundo onjani
ziqala phi izinto ukuphuma endleleni uyibona ukuthi ayisalawuleki? Ngabe yami igama nguSithembiso ngwangubane. Hayi umuntu bese ngubonile Suka eHammersdale. Yeah. Uzalo lakithi suka kaNjobokazi. Yeah. So ubaba amawela kaNgubane khona lapha eHammersdale. Awumuntu umbomvu somasho uncuba umali madoda. Bekuyintsizwe bezidonishwa kakhulu endaweni. So ngikhule nje ngaphansi kwesandla sakomalume isandleni saka mama. Yeah. Ngikhuliswe isalukwazi izaluma until sasadlula emhlabeni. Sithe medlule emhlabeni benginolongo ngivakasha akwazi ukwanda kwehlobo uyovakasha esihlobeni sokuthi kanti ngizofika la ngivakasha khona abafana bakhona badlala ogwayi lo engawudli mina ugwayi oluhlaza bengudla oluhlaza. Okay, angithi nje manje njoba siyilanda emumva lapha ufunde ezikoleni sifuna ukunderstand ukuthi kwawona ugwayi lokuqala kwawo uqala kanjani. Okay, ngabe yami mesoyibamba nje kancane i-primary ngiqale ekhona eKhalwemuke ngaya eHalala. eHalala ngikhule ngumfundi beWise esikoleni. Bengisina indlamu. Okay my brother, mana okay. Uyakholelwa ekuthenini ukuthi most yabantu abaseyidakamizweni noma abasemgaqweni abantu abakhule behlakaniphe kakhulu? Kweqiniso. Ucabanga lokho ngokucabanga kwakho kubangwa yini? Engingakusho ngeke ngize ngiphumele obala ngithi hlasimbe isigigaba noma imbangela lo into ethize ungena kwethu edakamizweni. Iyona nkinga egcina isithatha isibeka la. Abanye bethu futhi abala ungalaleli kwangaleso sikhathi ngoba phela ungena kwakhe edakamizweni ngalesikhathi uqala wenza izinto ephumile esandleni kubazali. So awusakwazi ukulalela umthetho wale ekhaya, awusakwazi ukwenza ukushiwo lekhaya. Sunokuyithathela ezakhe inqumo ngaleso sikhathi ngobani egcineni ufuna ngithola imali ngibeka igigaya la ngikwazi ukubhema. Uma ngingayitholile lo mali ufuna ngiphume ngihambe ngiyodayisa labo cement abangekho ngidayisela ama blocks angekho. Bengikufikela kwakho uma ngibona ukuthi uyakha indlu yakho ngiyabona uphathe idatha so khali. Le ndaba le iyeke lo ndaba le sogcina ngayo. Umongo wento angithi yona ndiyaxoshela okushini le. So asingaqale lapho ngifuna siyilande emuva. Okay, imost yabantu abaseyidakamizweni abantu abahlakaniphile. Iyanga. And uyakuvuma lokho yakufakaza? Ngiyakuvuma phela. Ngoba nami ngomunye wabo. Umfundi uhlakaniphile like uqala kanjani ugwayi? Ubonaphi? Ugwayi luzi ngoba isona stage sokuqala leso. Ngiqale ngubuka komalume. Ekhulu ekhaya. Okay, uma njengamanje kunomalume obuka le episode obhema phambi kwengane uthini kuye? Engingakusho kulo malume kudluka phambi kwengane, hlonipha ingane uma ubhema. The moment wena ubhema phambi kwengane malume engingakusho kuwena ukuthi uyakhela esinye isithombe uyibukisa ukuthi i-right lento oyenzayo. Kudluka phambi kwengane nje malume bhemela la ungaphemela khona ulahle lapho ushiye khona lapho iminyango kwa bese uyabuya ku. Noma ngase umalume kuphela ngisho obaba even omama manje esikhathini samanje ukumfica umama uhleli endlini uyabhema nazi izingane zakhe la. That's not right. Uqhele enganeni akwenzele ngaphandle ngcono la engeze wabonwa khona ngoba yes ngoba ababo omkhulu before bekhula mengizwa kudala kuthiwa even bebhema bebengabhemele ngisho kwasetheni bebehamba bekiyoqasha emakhaya. Mina leyo nto ngiyibonile ngamehlami kunjalo ngiyibonile ngamehlami kabe yami ngikhulu hayi iphazamiseka ngodwa iCamera. Mela ngithole esinye stand kahle lesi stand siyasindwa. Ngaka. Yeah. Ngikhuleleka noNgoma. Uyazi ukuthi abantu abadala ngeke ngathi ngisehlathini ngiyozingela
ngibona kuyashunqa ngale kwesihlahla mangithi ngiyafika hawu ngifica nje omunye ubaba omdala ubhema insangu sengiyabuza mina ukuthi why usuke bena bebengayibizi ngensangu ibihlonishwa ibizwa ngamangwane kuthiwa amangwane yeah amangwane kunjalo ngabela bebehamba iyobhenyelwa kude le yeah isitayela lesesisha bona abantu bakudala bebengafundile bebe understand ukuthi into yenza phambi kwengane ingaba influence ekuthenini nayo igcinele khona yes ngoba ingane mayibuka ubabwana noma umalume wayo ibuka irole model yayo so into ayenza inenkolelo yokuthi right so wena mawuzothi umdala unikeza ingane ama instructions mhlawumbe uyitshela ezinye izinto eziright bese kuphinde wena uyabhema phambi kwayo futhi izothi lento shuthi right na ngokucabanga kwayo kuba kanjalo ngabami ngoba phela uqala kwami bengilongibuka enza ngiyasifica isinqama hlasembe toilet ngiyafika nami ngiqhamuka nowami umentshisi ngelila ngiyayilayitha lento ngishayela umaphula amabili hayi bengisawubhema ngokuphafuza ngingakazi ukuthi kwenziwa njani kahle kahle umuntu ontsugwayo kwakhona ukuthi sesiyahlangana ke manje nesikenganyana nale nqondo lena nihlangana ngayo le nqondo sesinokuthi sitshontshe ukudla ekhaya sami sophekela ehlathini thizeni sesiqala ngisho ugwayi wesihlaza ngalesi sikhathi bese ngifunda grade 7 standard 5 hayi sitshontshelwa zompuphu sitshontshe inkukhu emagcekeni sami sophekela ehlathini thiwe sinengoja lasengoja siqale sikhipha insangu ogogo bebetshala insangu betshala uyideda ngendlela njalo ngabe yami iyona ndlela engafunda ngayo ugwayi wezulu ngabe slow tshontshe thola phethe uplastic abangaka bezinkwa sigcwele insangu la ayimixwa kwakumixwa leyo nsangu leyo bhenywa lapho kuhluzwa zinjalo igcwele izinhlamvu kanjalo siyabopha siyabhema sizingane phela siyakhula yakho mama uyibhema ney'nhlamvu ukahle phela ingangena emehlweni lento le ngoba manje khumela phezulu enjalo hayi nkabi emva kwesikhathi ngase ngiba nokuvakasha-ke esihlobeni ngiqala angithi uka grade 7 nje manje uqala lezi zinto manje abantu ababoni la ekhaya ukuthi ababoni la ekhaya ukuthi khona something esengiyenza ephumile esandleni ngizwa kahle ngibamba ngithe mengifunda u6 ngiqala ukungena high school which is grade 8 yes so ngaqala ngavakasha itsheneli emnyama ngathola ingane ngo 2009 thola kwami firstborn itsheneli emnyama mangithola lapha etshaneli emnyama ukuyiphatha kuhle ngabona ku Facebook akusho mina ungathi unentombi etshela emnyama ngabona umbhalo osho njalo cha engabe hayi awuselapha endoda anginaqiniseke nawe wathi uyihambele wafike wazala khona enkabe yabo etshela emnyama cha mengakusho nje kwindawo mfowethu enabantu like mina ngaze etshela emnyama awungibekele isithombe nje ngitshela emnyama itshela emnyama mfowethu kwindawo efana like it's like iscomplus ngizosho njalo like kuyindawo zakoClermont indawo enemqasho kunabantu abakhayo mhlawumbe uthola ukuthi nginomuzi wami bese ngiba namakotishi khona le eceleni kwindawo nje ukuthi kuhlelwe kunjalo kuwumphakathi kodwa kunanabantu bokufika abaqashile labasondelele emsebenzini kunjalo ngoba phela iseduze nePhayindani iseduze neWestmead abanye bake bahambe ngezinyawo baye kuGilithi besuka khona la kujeneli emnyama so nami bese ngivakasha ke khona la ngokukhula uvakasha usenza yena ugrade 8 ngisenza yena ugrade 8 hayi mengifika la hayi kumnandi la ka-anti hayi siyaye phela u-anti unemqasho khona la khona umfowethu beqashe khona
beyitomboy abathi uThembi behlala nomfazi wakhe abathi uNomfazi hayi labo futhi bekushithi bekuyindoda nonkosikazi ngoba bebenanengane yentombazanyana bayithatha ingane shithi phela wayithola ngaphandle lo wesimama yabo like babevumelene ukuthi hamba uthola ingane ohlapha umfice cha umfice service senayo lengane ayisemqoqa naye ingane yakhe okay baqashile ke labantu laba iyasebenza le ndoda le inongungibiza ngizokhanda itofu lekhaya yabo bese ngikhanda itofu ngisikhathi nje ngijwayelene noma wakho sinobudlelwane yonke like usafunda angifuni usuka lapha okay ngisafunda ngalowo uyithatha lento yokukhanda manje izinto enjengeyitofu uyifunda ngifunda kumalume mfowethu umalume wakho umuntu okhandayo umalume uyakhanda bengithatha njalo ekseni mekuthiwa uyavuka ngama weekend mhlambe ngoba ubesebenza hardware umalume egiliti so bethi mevuka ekseni mekuwa kwama weekend angithatha athi inkabe yami siyavuka manje mhlambe uzongixovela udaba ngiyokwakha mhlambe endaweni ukuthi sihambe singifike okay like in as much as umalume ebebhema phambi kwakho kodwa zikhona izinto eziright akufundisile zona kakhulu futhi kuya ngengane ke lapho ukuthi ithatha ukuthathayo yes umalume engakusho hayi ngikhulele kuyena umalume ube isibonelo esihle kumina benginomalume ababili kumalume omncane kumalume omdala lo omdala uyena umuntu bepowerful kakhulu kumalume ngoba ongangokube manje akasekho emhlabeni kodwa nje engakusho ngaye hayi sikhulu ifundo esihle ziningi izinto eziright engiyibonile engikwaziyo nokuzenza ngesandla sakhe like ngiyakwazi ukuzakhela angithunyelwa ekhaya kunezindlu enesandla sami konjwa kuthiwa la kwaplastela isithembiso la kwakho isithembiso la kukuthi isithembiso umalume ube umuntu onesandla esiqinile kodwa manje futhi esinemfundo angizombeka kambe angabe ngiqamba amanga phambi kwababukeli so engakusho ngithi okuwonakala njengamanje usulapha elitshetshe lemnyama unokubizwa uzokhanda itofu so naye lensizwa le bengiyifica la ebamsene nalo mama bibhema kwayo hlazi sibhemisana ke besibhemisana ke naye amangwane lensizwa le ngoba bengi understand ubulili bayo ngendlela ethi yona iyona so emva kwalokho okay like na kodwa ngifuna uyi-understand njengamanje ngifuna uyi-understand nombukele ekhaya njengamanje uzwana nosisi ungqo kodwa oyindoda like uma nihleli nobabili bengavuni ukuthi hayi man kabe yami hayi man hayi nkabe engakusho nkabe yami angizoqamba amanga beyize bekufika lokho phela nkabe ngoba phela umuntu wesifazane angithona ukuthi uyasheshe abafazini iyona nto nje ufuna uyi-understand ukuthi i-mindset yakho vele i-driver abantu besifazane lobe bathanda abantu besifazane naku-ke manje ususondelene naye ngandlela thizeni kuthini ekhanda lakho nkabe yami yabona nje bengingakusho nkabe bengingeke ngashaye nkabe ngalishaya ikhanda hayi nkabe ngalishaya ikhanda nkabe kuye umnumzane nakuye mawakhona nkabe mina nkabe angigiji hayi angigiji nkabe wenza ngani nakho mina ngithole kanzima hayi engingakusho nje nkabe yami okusho ukuthi uhlanga lakithi ngoba ubaba ongizalayo siba 21 sisonke koma abahlukene uzalwa yisonke bekuvesi kuyincitha abafazi nje beno-2 abafazi abashadile okay uzosithatha uzosixoxa le ndaba yokuthandana kwakhe naye noma uyifake manje noma ezindaba ikhula izohamba iyifake leyo nto
kusho nje inkabi yami singathi ukuyibamba sithi indaba ekhula engifisa ukudlula kukona kakhulukazi ungena kwami la eThekwini esidakamizweni. Okay, njengamanje uyakhanda lapha maye ngekho usala nomama wakwakhe uyakuthemba ngoba ekushiya nomama wakwakhe ngeke ushiye impisi nomama wakho ukhanda itofu ke la ekhaya sicela uqhubeke lapho. Ngikhanda itofu inkabi yami ngikhanda yena uma wakhona ngikhanda naye indoda yakhona. So inkabi yami njengoba bengikhanda nje la ngibalansisa ngabe bengenza sure ukuthi yibalance. Indoda kulo muzi. Sekuwena manje oswenza umsebenzi yonke manje. Ngitatazela yonke indawo ngoba phela base la ka andi ngifike njengoba kuvalwe ikole njengoba kuvalwe ikole nje uanti ungibizela ukuthi ngizomplastele indlu yesonto la ka andi ubene esonto ukhonze apostoli uanti. So kanti ingane kadadewabo ka anti ibhema ama drugs. Okay, uthandana kanjani nomama nomama wakulo muzi lo? Kwenza kanjani? Ngicela intontshana kwenzaka kanjani lo? Ngabe amkhona ukuthi sihlele kanje nje endlini. Mhlambe ublue light wavula uyena phela ukubothi robot libomvu kunento mhlambe zikhona impawu owayibona ukuthi hayi yabona ngabe yami yabona ngabe wavula indaba ngabe understand wavula indaba ngathi siyawuqwashisa la ngoba khona umuntu wesifazana othandana nomunye umuntu wesifazana yezwa ngifuna ukwazi ukuthi igap idalwa yini manje yile nevula imbobo ngoba ngicabanga ukuthi wayemthanda ngothando osingasobe asiliqondi thina uthando lokuthandana kwabantu abawubulili obufanayo angithi kodwa manje nakho ukuputsha impisi manje ngena izodla amabele la ngaphakathi engadini kubiyiwe ingena kanjani impisi kuvaliwe ingena kanjani impisi kuvaliwe ngabe mhlawumbe yena owatshengisa impawu kwenzakalana usithathe nje usibeke kuvela kanjani nize ngcine nembatha naye ngabe yami engakusho ngathi umuntu wesifazane wadlala ukuba weak kakhulu ngabe ngoba ngifikile la ngizokhanda bese nginokufika futhi ngizobukela ama movie naye umuntu wesifazane ukuthi sihleli bayabhema Facebook babili indoda yakhona umama wakhona la babhema wona kwaye wezulu amangwane sesinokuhlala umama undoda umengenile night shift Jesu ngado endlela ebheke eJerusalem sikholoze simehla vome sakholozela usathana eGolgotha yebe mama ngathini ayilingadumali ngithathe uhleli naye cha phela nkabe ungishiya nje wazi ukuthi vese mina ngizohamba yena wayezokuthiwa livukile lakho hayi nkabe yami kushuthi indlela ebesinobudlelwano ngayo naye ngoba yena bengakamthindi ngaloso sikhathi okay uyasala la ubuka ama movie naye kukhona ukuthi mina ngibukela iTV nankabe yami kunalezi igaba engabukeki kukhona umuntu wesithathu wesibili yes ase ngibeka kambi mengithi kukhona umuntu wesithathu kunegaba engabukeki kahle ebukeka kangcono uma kukhona umuntu wesibili othi uma uyibona kwi-TV ebese ufisa ngisho ukusondela eduze kwakhe vusa uhlevana uma kufika kulezo gaba vese naye ngiyambona ukuthi akasenasi style sokuhlala usenokuhlala kambi ngabe yami unokuhlala kambi ngabe yami ahlala kanaka uyishela ngoba igovozile hayi ngoba ngishela ngoba igovozile ngabe yami phela igama engase ngilibalekela ngabe ngoba inhlamba awusobalekela inhlamba mbomvu mfowethu kuzothiwa akushuthi ongubane nje akushuthi akanto yalutho nale ngana kana akushuthi kodwa misi yakupha kade cha angike ngokufakaza usaqalile uhlala kabi lapha manibuka uma bona ukuthi wena kukuthatha isikhathi esingakanani ukubona ukuthi uyaphakelwa ngabe yami ukubona ukuthi ngiyaphakelwa ngibone ngifika lekhaya ngisivakashi ngingena la ka anti la ngisivakashi ukuthi hayi ziningi izinto engibekelwe zona ziningi inkinga ikhona
uma kukhona nabaqasha abahle kanje Yeah. ngoba phela mina ngiyazincomela mangifika njengensizwa Hawu madoda. angathi ngifika la ka-anti ngosuku lokuqala ngiyamfica lo sisi uhleli no-anti ngiyabingelela u-anti uyajabula hawu Yeah. kwafika ingane kadadewabo Hawu madoda. okusho ukuthi igceke lakhe lizohlala li-right Hawu madoda uzolidinda udinde igazi. Yeah. ngoba phela inkabe yami ngiyaziwa hhayi general worker hhayi inkabe yami mengifika yajabula u-anti ukuthi hhayi into zakhe bey'file izolunga naye le ndoda ingena ngomnyango ngoba phela lo akahlala naye uselizinikele nje straight edrugsini akasayinaki izinto ekhona egcekeni lekhaya so hayi mengingena la hayi ngibingelele naye lo sisi lo khona lo isiqashi sale ekhaya indoda yakhe kusho ukuthi isasemsebenzini hayi ngibona ukuthi hayi ukuvuma kwakhe lo sisi hayi kunekhululeko nje khululekile kusekhaya ngabe njengensizwa-ke nami ekhulele esandleni somuntu oqhamuka emakhaya ngiyakwazi ukubona intombi awu madoda uyifunda ivaliwe mfowethu ngiyakwazi ukubona intombi ukuthi le ntombi le hayi akona umqansa ngingashaya ngikhuphukele ngale ngase ngithi hayi angiyeke kanje ukusho ukuthi angakwazi ukukuthula yena lo sifazane wayilo exoxa le ndaba kulaba abasekhaya laba abazalo anti laba bamantombazana bakhona ubuka ama-movie nje vele wena usunamagama okutshelwa amagama okutshela ukuthi yazi wena la unokuhlala khona khona ukukhala amanzi ngoba lo ubuya kukhulume kwamaganyana ngawo aziswanyana kwenzakalani phakathi kwakho nalo nini uzonibamba uThembi uThembi phela indoda yakhe ngizokwenza njani hayi kelini langa delike lendini hayi umama nangu lokho ehlala kambi lokho ehlala kabuhlungu umama ngithi hayi ngeke mengathiwa ngiyamyeka umama la ngabe ngiyasonta kakhulu ukusho ukuthi ngabe wangilinga nje isiphambano ngoba angikhumbuli ukuthi mengathi ngiyaxoxa ukuthi ngasondela nini ngasikhathi sini kuyena ngabe nginamanga ngamgcina yoshintsha ebedroom wathi mebuya phambi kwebedroom umuntu phambi kwe-TV hayi mva kwalokho hayi koye konakala hayi kwasekonakele inkabi yami kwasekonakele inkabi kwawukuthi-ke emva kwesikhathi ngaqhubeka nokuhlala la ka-anti amaholide engakapheli nje wabuya-ke lo mfana ekangeni la ngoba ubesenokuhlala ko-Pine Town aphinde abuye kusho ukuthi ngifika la akekho abuye silaliswa naye endlini eyodwa le ntombazane lo mfowethu lobhemayo silala naye endlini eyodwa la ka-anti yabo okay right uma engekho ngiyahamba ngijombe ngilanda uma wengane ngibuye naye lale naye la mekhona kumele uma wengane angalali la ekhaya lapho umpume ubengakakhulelwa noma ngawaprotecta amagama abo babizwa uma wengane indoda mphini hayi okay nkabi yami so thandana naloma wengane lona engakakhulelwa ngoba ngivakashe ngo-2008 ngoba wasibamba ku-2008 ngoDisemba wateta ngo-2009 ngoSeptemba ubanjwa ubani manje lo wesifazane wasibamba isisu ngo-2008 kuDisemba shuthi ingane yahlala yes okay angithi yabona uma ukhuluma ngokubamba ngicathi mina usubanjwa umnikazi waleya ntombi angeke ngithi iyabanjwa wasibamba isisu ngo-2008 ngoDisemba okay so senginongipintsheka-ke manje wena mfethu ngoba phela angisebenzi ubaba ngalawo sedubulekile ubaba okuzalayo so ayisekho isupport ebakhona ekhaya wayesemateksini nibaba wakho ubaba ubesemateksini mfowethu okay so ngaqala manje impilo yanzima ngiqale ngidayisa osimende la kubantu even community lapha sibuyele emuva ugcina kanjani manje futhi usuntshontsha lo sisi lo wayethandana nalo sisi
Kwenzeka kanjani lokho? Lona ngimtshontsha emzini wakho omusha. Hayi. Ukashile le ekhaya. Sengimginqile umfazi wakhe. Akazi yena. Akazi. Yeah. Yena sishiya umfazi wakhe le ekhaya endlini le akaqashe kuyo. Yeah. Uthenge umuzi ngaphesheya. Yeah. Bazohamba bayohlala naye nomfazi wakhe kuloya muzi ongaphesheya. Yeah. Uzwisa kahle. Yeah. Lo muzi ongaphesheya akawuthengile umuzi obushile osumdala. So wadayiswa unendonga kanjalo. Yeah. So kunendawo ezincane kumele ngikulungise kuzona ukuze akwazi ukungena endlini isinophahla eyafulelwa yenziwa yonke into. Hayi ngimenzele lezo zinto ngimenzele. Yeah. Naye ezinye izinto uyakwazi ukuzenzela zona kodwa umfanyana. Yeah. Ngibamba ngibona ukuthi hayi umuntu strong impela. Yeah. Konakale phi wena nkabe yami phela ntambama sekumele kulalwe phela lendlini ngoba manje asisojomba ebusuku kunabafana ababedumile ababebizwa ngeintandane khona lapha etshenele emnyama. So asikwazi ukuthi sihambe bese kushaye u5 ntambama. Hayi sathi hayi sizokwazi ukujomba size ngaphesheya. So lalela ngakhona kule ndlu yakhe le. Wena ekhanda lakho naye imkhuba noma nje ngoba vele uya understand ukuthi umjita urelaxile. Hayi nkabe yami ngale kokuqamba amanga nkabe yami mina ngiyasithandela isifazane. Ngike ngayichaza lento eqaleni ngathi nkabe yami ngiyasifela ngesifazane nkabe yami. Angikwazi ukuthi uhlezi ubheka amathuba vele ubheka ithuba amathuba nje nkabe yami ngiyasifela nje ngamathuba kanjalo nkabe yami. Angeke ngize ngiloku ngishona le nkabe kafishane nje le ntombazane lo mfethu lo angingasho ukuthi le ntombazane ngisengithatha ngokwenqondo yami ngendlela nami engangibuka ngayo ngaleso sikhathi. So mesilala ke naye la ukhipha ibhodlela lika goloko uyaphuza. Awu Jehova longileyo. Yabo. Mekhipha iwashi leli sithenge i-drink i-coke sibeke la naye. Samsushisa inyama kwesinye isitolo sibuhlale phansi siyadla siyaphuza la. Hlethu sobabili. Utshwala ke inkabe yami behlela ngenzansi. Kumina wesilisa kumina wesifazane. Shuthu umuntu onentombi ephuzayo uthini ngaye mosho njalo? Enkabe yami akaka azama ukubonisana nomama. Kube khona enye indlela umama angazama ukuphuza ngayo noma okanye amanzi efridge umehlale khona ekhaya. Ayisibusiso phambi kaJehova ngoba nkabe hayi abantu besifazane nje bathanda ukuyophuza out nabangani. Yo nkabe yami abona nkabe engakusho kulabo bantu besifazane mfowethu abathanda ukuphuma bahambe bayophuza ngaphandle emabha endaweni engaphandle. Nkabe yami ngiyacela kubona ngicela bazama ukwehlisa usisi okulasti bazama ukushayela ekhaya ongcono athi uma sephuzile aphunyuka imoto mase bedakiwe. Inkinga Nkabe inkinga enkulu kakhulu ngoba phela Nkabe abantu besifazane Nkabe nanomuphi umuntu wesifazane angakusho akakushoyo athi mina kuukuthi ngoba evikela iso lakhe. Nkabe wonke umuntu wesifazane uma ethe washaya weqisa inkezo kunjalo kwehlela ngenzansi Nkabe yami. Nami wesilisa uma ngishayile kwangeqa ambojwana kuke kufike lokho ukuthi ngathi ngeqiziko. Yes sengenza kungekho uma engekho umama esetohweni ukushuthi mina ngizogcina ngiyofuna intombi ngaphandle. Ilento egcine ibulala imendo igcine ibulala imizi kahle utshwala bubona bomuntu wesifazane akubona nje abudalelelwe abakhelwa ngumuntu wesifazane utshwala. Umuntu utshwala bakhelwa amadoda uma
kukhona futhi okuzokwenziwa kubungaza. Yes. Kwangokubungaza. Yini nesibungaza njalo engaqedwa. Nayo ke la sesiyibulele khona. Nangu-ke lo ndoda mphini manje uhamba uthenga ibhodlela nihleli lapha manje. Sebiyaqala ukungena egazini. Sekungenile inkabi yami phela utshwala lobu ugoloko lona futhi manje uthe ungakafiki ngisho emahlombe kabe ngabona ukuthi hayi ngeke sebungaphakathi manje utshwala. Usukhuluma izilimo. Na usexoxa izilimo usenokungixoxela ngendoda benayo. Hayi. Kahle lo muntu okushuthi lento uyayazi. Hayi ngoba ukuthi inkabi yami uqale wathi ebuzalweni bakhe wazalwa elobulila kabona. Into ayishintshe ngokwentando yakhe. Hayi. Noma mhlawumbe bamhetha mhlawumbe wavele wabenyanya abafana wayibona sayindoda. Ngiyacabanga inkabi yami ukuthi okushuthi khona okuthize okwenzekalayo empilweni yakhe okwamenze egcineni athathe lesi sinqumo. Hey. Ngoba akekho umuntu ongathandwa ukushintsha ubulili indlela uNkulunkulu akakucreate ngayo. Kumnandi kube ile ndlela engiyiyona ngabe. Ngiyayithanda ngendlela engiyiyona ngabe. Angikhaleli ukuba omunye umuntu kodwa ngiyafisa ukufana nempilo yes ngabe yami. Ngoba angikaze ngisitshela ukuthi empilweni yami ngikhula impilo yami yogcine la ngikhona namhlanje. Ngihambile ngenza okurongi kubantu. Kukhona nje la nkabi yami ngathi ngidayisa khona indaba zosimende la sizobuya endabeni kasimende. Shawaka abantu ke nkabi. Lalela sobuya endabeni kasimende. Njengamanje ugoloko usuqala ukunifudumeza. Useqala ukuxoxa indaba wena obungazazi. Nkabi. Yeah. Nice. Sihlale naye lo muntu osifazane lo. Mehleli nale ndoda yale ekhaya le. Indoda mbumbulu. Ukuthi inkabi yami ivetane ingibulala amandla lento yalabantu befazane abashintsha ubulili babo emva kwesikhathi kanti ubunye ubulili. Yeah. So abekho strong abanye futhi uma especially wangena kwaMponjwane. Yeah. Uba uyaveza ukuthi phela mina ngumuntu wesifazane. And phela utshwala yazi utshwala bright ngani abukho right. Into right ngotshwala bukwenza lento iyona. Kunjalo. Angithi manje ukuthi wena uthukuthelela abantu nezinto ezikhuluma ngabantu ngenhliziyo ulela futhi manje okwenzayo utshwala kahle bukwenzisa lento obuyicabanga ngaleso sikhathi. Hayi ukuthi wenzisa utshwala. Hayi ngeke ngivetane mfowethu umzekelo nje ngiphuze namhlanje ebese ngiyafika ngima lapha ngomnyango ngwengcaphe ngenhlamba lo into ebengiyihlelile vele uyicabanga usomba utshwala sebuyikhiphe lo baba yabona lona ngizomphuzela. Yeah. Khona kuseni kuzothi mekufike ngithi mina ngiyazi lento bengidlile Nkosi yami ngicela uxolo. Iyona ndlela sabathola uyihawu lokuvika izinto abazenzayo. Umunye avuke kuthiwa ubulela umuntu ekuseni. Ubevese nefiso sokumbulala. Utshwala base bumqhubu uthayeza leyo. Ukuthi akayenzeke lento ke mbulaleke manje lo muntu. Ngoba thina ndlu yakaZulu asifuni ukwamukela ukuthi into ethize yakhelwa into ethize. Utshwala abakuwelanga ukuthi sifeze ngabo izidingo zethu. Ngoba ukuyijabulisa. Ungaze nijabule ngaleso sikhathi. Ngoba umuntu uyabheka emakhaya obaba omkhulu bekuhlala kugayiwe kodwa bengahlali ephusile. Bukhona ekhaya. Kugayiwe ekhaya. Kodwa ngeke umfice ephusile.
kwakwenziwa yini ngoba uyabazi babazi ukuthi tshwala ekugcineni isandla sabo sikuphumelisa Nendoda ekuthiwa umpipo entsha umngani wami madoda ubhiga malayo njalo mawuzoyibikela indaba ngeindaba azotshwala ivele ithwala isandla ekhanda ithi azikazi zibe zinhle indaba azotshwala ingoba uyazazi kahle abona lo muntu ubazi kahle ukuthi kahle kahle mhlambe hlasimbe futhi kwayena uqobo mina nkabe yami benginokuphuza ngama weekend ngo December yeah kabe mga decide ukuthi angibiyele ngoba njalo uma ngiphuzile ngizovuka ngishayekile uzovuka ushayekile uzovuka necala ngivuka ngishayiwe ngiyayithanda impi umeno oyisukelayo mawusudakiwe buyaqhubaka utshwala bukwenza lento ayiyona ngisukele umuntu kade ngimplanele ngiyisophuthulo uzombamba ngento encane bese ngakwazi ukuyilungisa bengiyisophu kodwa mawusudakiwe ibeke ngibe ubuhlaba ibuye lento ngishone kuyena sengihledwa nalo butshwala lo uzongishaya lo muntu ichitha impi izongishaya ngizovuka ngivaleka amehlo awumadoda impi ihlula umnikazi wayo inkamba leza ngeke ngithi kuzibeka eceleni so njengamanje seniyafudumala ngalokho ngikuphazamisa awugquma uhlala uqedelela udaba sitheme sifudumala nomnumzane lo yeah kwayini khona indlela sisondelana ngazo mina naye wena ngoba exoxela lezinto vele angithi uyabona umuntu wesifazane oyindoda uyambona ngisho khuluma ukuthi ubudoda usuke ebuthole ekhanda unjani manje facial expression usenjani manje uyabona njengoba echaza le ndaba yokuhayitheka empilweni yakhe ulo muntu ngoba phela uthandana naloma wengane unqobile nje yena umfice nengane naye lo indoda unengane naye nalo muntu wesilisa kangixoxela ngaye ukuthi wakwahayitheka empilweni yakhe iyona into eyazi yamjika ukuthi azabe kulesini okay right njengoba enengane nalo muntu okushuthi lento uyayazi wena ukuthola ngoba niphuza ukuthi unengane so siqhubeke sihlelike la siyaxoxa ke naye uyangixoxela imudi yakhe akasekho kwemudi ekuthenini umuntu wesilisa lo muntu usethembe lusho useyathamba manje okukhomba ukuthi lento yamphatha kabuhlungu yambulala inhliziyo lento eyenzeka phakathi kwa lo muntu wesilisa wayethandana naye yes ngoba okwaphoqa ukuthi uma ekhipha inyembezi umuntu wesifazane uma ekhipha inyembezi ukumthatha umsondeze esifubeni umthulise engabwenda ngamsondeze esifubeni inkabi yami ngamthulisa mfowethu nje mangumthulisa enkabi kwakufika imfudumalo ukuthi phela nkabi umuntu wesifazane lo naye weza ukuthi hayi indoda lesimbamba manje okushuthi ngisho ngithi okwabuya sithombe sasekuqaleni ukuthi mina ngiyayazi lento sekuhlangena naleli jiki leli selimpusha ke manje sophushwa yilo ke manje limfake ezahleni ke manje selimfakile nje straight ehlathini yaphunyuka imoto masebedlile sayikhala nkabi yami zakhala nkabi ekseni wayengafisi ngisho ukungibuka wawungabhekeki wawunjengengonyama nkabi yami engathi ngavuka ngahamba kuqala ngoba nami ngiyasaba ukumbheka kwaphela isonto ephuma egcekeni ekhaya engangibingeleli la ngivakashe khona ka-anti yathi mephuma indlela idlula phambi komnyango wasekhishini la sisuke sihleli khona njalo ekuseni kodwa afika athi sanibona abingelele ngoba kukhona u-anti mengekho u-anti mhlawumbe ngitheni nosisi bami izodlula nje ayithulela kwaphela isonto wangibhalela incwadi madoda wakubhalela incwadi encane waxolisa wathi hayi lento eyenzekile icela nje ingaphinde yenzeke yena ukulobulile ibale indlela kayiyona manje
eseyishayisile imoto seyinokile bese isifile and beyond repairs kabe yami ngoba phela hayi mase ngifikile namgungu bana okay emva kwalapho naphinde mhlambe nembatha noma kwaphelela lapho kwaphelela lapho ngabami ngoba ngamthola nje kanye manje uma la benginokuvakasha khona njalo ukuyena umfazi wakhe okay manje umuzwa wena injini laphana njani wena hayi ngabe injini hayi iyaphendula amasondo hayi khona injini kabe yami hayi khona injini kuyasho ukuthi besahleli ngentombi besahleli ngentombi ngoba phela nkabe yami ngiyasisho ukuthi uhleli ngensizwa ngoba manje ubengenayo lento enginayo mina leya bese ifuna ngaleso sikhathi umsile insizwa phela angathi kunalento abeyidinga kimi abengenayo hey okay like njengamanje bafo ngifuna ukuhlahlela umbukeli inhloko nesikhandi lapha ekhaya okay uma kunomuntu wesilisa mina akekho umuntu mina ngifuna umuntu esondele umuntu wesifazane engithandana naye engazenzela yena umqondo wakhe ngandlela thizeni mina ngingaboni kodwa mina kumina odedela ublue light ukuthi umuntu wesilisa asondelane nomuntu wesifazane engithandana naye ngalolu hlobo lelo kwakwenzeka ngalo uya understand lento le ngoba ukube wayibuka from the start kwangeke kuze kufike lapha okwafika khona ukuthi uzugcina ulala nentombi ngiyakubona kokwakhe ngoba imoto yamphunywa ukuthi wayesedlile ingozi eyiningi emgaqweni ingozi eyiningi lapha emgaqweni senzeka dedela kanjani umuntu ukuthi angalala ahlale mina manje emsebenzini usalelani phuma la nanokuthi mina ngizohlala nomfazi wami endlini eyodwa nabangani bami that is bullshit engingakusho nje ngabe yami yabona especially mesojabula sihlangene sizinkabi noma sizinsizwa yes so asingajwayeli ukuthatha abafowethu sibafake ephaketheni kakhulu sibasondeze eduze kakhulu kwethu ngoba nabantu besifazana sibeke kanjalo emntwini wakho wesifazane engasondela sagama yes ofana nomakoti ekhaya ukuthi ungathatha abangani bakho uyabuya uza la elaweni lamakwela la ulala khona nomakoti wakho ukhona umakoti la senihleli ke nani bekile itafula khona le ekhaya kunomunye ozothi mesephuzile la ngoba nakuthina bantu besilisa buye behlele ngenzalo cha behlela nje ngezansi yes engaphuzanga umakoti wakho ozomcishela ihlo kuthina sihleli nawe kanje ngobani utshwala uma ukuphuzile behlela ngenzansi nanoma kuba umuntu wesilisa hayi ukuthi kuze kuthiwa unama insecurities we must be pure singacabanga ngathi sidakiwe iqiniso kube iqiniso nje alike livele obala ngoba kwakuthiwa kaZulu umuntu wesifazane akababheki emehlweni abantu besilisa is either abafwabo noma yini uyakhophoza ubheka phansi kunjalo kuze kungaze cishelwa nomehlo babazi ukuthi uyozabone izinto engalele yes right okay bafo uhlala lapha letshela imnyama ke iwungele uwela kanjani ngo right vele umuntu oyibhemayo insango yeah engakusho ekweleni kwami iwunga kusondelana kakhulu kulaliswa nomfowethu obeyisebenzisa yeah uba ube mdala phakathi kwenu nobabili beshiyana ngonyaka yena obengaphambili kwami so lo mfowethu bese nokubuya angicela insangu ngimshukise ngelilanga hayi ngiyafika ushukile hayi mfowethu angibhemisa hayi anginike wena uawe yini ukuthi umuntu obhema lento le noma bengitshela angingakabi naye kulungu ngoba bengingakaze ngimbone nanokuthi iqala amaphara bengekho ngisho ukuthi umuntu into yayibhema imphumela ubuthola ukuthi awuyazi ukuthi isima kanjani yeah yes so ngitheme ngivuka ekseni ngoba besinokubhemisana naye mfice ebhema ubhemise bafu hayi nami ngibheme
kahle kodwa senginokuza ukuthi hayi angesho ngobafu ngeke iyashaya ibambana kamnandi ibambana kamnandi insangu kabafa ayifani naleso kushuko yimi and lesho ngobafu uma ngisuke ngishukile yona kuseni hayi kivuka ngibe right kodwa mangibhemele yami hayi ngishawisisi ngibhocobale ngibhalaze osho lapho u-arrest owawusukhikha in yes hayi kuthi ngelinye ilanga ngiye kuyena ngibhocobele ngilonywa isisu ngimbuze ndoda kunale nsango ojwayele ukungibhemisa yona ngisacela uphinde ungibhemise nakho ngifa isisu nayizolo ngike ngafika la kuwena besingiluma kodwa ngafica ukubhema ngabhema nga-right kade kwenzakalani avedana ngihleke afe indakazo angihleke nje kalula athi letha u-30 rand ngizokwethenga le nsango ngoba manje ngiyazizwa ukuthi umphefumulo uyaphuma ngimnike ahambe isikhashana abuye seyigoqile le nsango yakhe awu